I remember ngibizwe ngomnye umama mayifika kumuthi Sphamandla wozala. I want to tell you something. Ngiya kulo mama mayifika lo mama uthi Sphamandla mna ndarechwa. Manqeda urechwa bendi domestic worker kwamfundisi ndarechwa manqeda urechwa umfundisi ngamtshela kwathi ukuthi isisu sesiyavela. To make long story short kwathi ukuthi isisu sesiyavela. Ngobe ngumfundisi. Umfundisi watshela inkosikazi yakhe, inkosikazi bathi mabangixoshe because abakwazi uletha ihlazo endlini. Ngaphuma ngazama ukhipha isisu but asange because ngathi sengiselayinini uthi umntana wavele wakhahlela umama wajumpa zange besakwazi ukhipha isisu. Nge9 months uthi uye wazizwa ngathi unamapeni ngasemva kwabanda. Uthi wateta ethembisa ngasesangweni estrateni 1989 uthi nge22 zika May uthi watetiswa ngamadoda. Mayimtetisa amadoda bambuza igama lomntana wathi akanalo wahamba wayesibhedlele utetele endleleni. Umfazi waxoxa omnye umfazi emithi. Umama wateta uthi uteta kwakhe igama lomntana wathi nguSphamandla. That's when I was born up until today. Ngibonga into eyodwa umama mina zange ngishiye dustbin and kubhlungu because of angilitholanga isikhathi sokuthengela umama ipitikoti. Into engithengile kaMama yokuqala mina iTombstone ayikho enye into engikwazi ukumthengela yona. Mamela ke bhuti dlala ngaye lo wakho ngoba usesekhona. Awazi ugamba uyokwenza into enhle ubuyo mama besithi mntanami siyabonga usibongele kuma wakho ubusazi ukuthi uma akekho. Mina angikhalela ukuthi uma akekho ngikhalela ukuthi kwinto ezinhle engizenzayo how I wish ukuthi bengizobuya ngisithi man namhlanje ngiyoshuta. Mina angimfunela into ezinibe ngimfunela nje ukuthi mangishumayela azothi mntanami ngiyambonga uNkulunkulu ngawe. Dlala ngaye lo wakho. Angeke umbone ngoba usesekhona. Uyomdinga. Ikhaya kulokhaya umama mayingekho. Ikhaya akulona ikhaya umfazi kunamandla nika umfazi. Ikhaya kulokhaya umama engekho. Mina ekhaya ngazi ukuthi ngiyaka ngapi. Iproblem anginayela energy yokuya umama akekho. Mina ngihakwa ngomama estrateni instead of ngihakwa ngumama. Lo mama odlala ngaye uyomdinga. Bo mama do your level best. Phezulu umthande a drug dealer. Eloke ngene ejele ephuma umthande a drug addict. Umthande letha abantwana ezale engaqedi. Wenzelani mhlawalala. Lanto ukuthi umntana umjike mayingadli wena mayidle yena lanto ethi ifumame bekhona besingeke kube kanje ekhaya. Ngoba mama nalabo abaye emathuneni abayoletha isnefu nobumama engasekho baxakwe into ukuthi ngesikhathe bekhona behluleke ukumbamba. If there's one thing for sure indlu mayisekhona umama masivaleni kanje. Makudaka utata abantwana makudaka utata abantwana baya esikolweni balale bedlile. Kwadaka umama kudaka amakhethini kudaka amabhodo kudaka uJared kudaka umuntu wrong. Kwinto yonke umama angayilahli control endlini. Sikhuliswa ngogogo babethandaza. Mina nanto engcono enginoyikhuluma. But if there's one thing for sure dilinyazwa iphathi manibona abantwana kuthiwa bekuthola umntana edustbin. Ndiye ndizibuza ukuthi umama wayengazange ngishiye dustbin. But kubo bonke mama do your level best. Bayokukhumbula ngisho sewungekho. Amandla akho bayawakhumbula sewungekho. Mina nguSphamandla nginithanda nonke. Thank you very much.